Ya mesilothabula thina naleyo ntwana. Diza. Yona sami ngazonyakasa kakhulu yona la. Yona sami. Akafethu thina nale ntwana man. Thina niphakamisa le ntwana man. Eish. Eish. Intwana lesenkhiphisa wena wena next. Wenza. Wenza. Next. Yeah. Uyawudibane nobani? Next. Uyawudibane nobani? Ngazi. Chama nawe inkinga ngihlangene. Khuluma ngayo. Ayisele ntwana. Yini nifuna kimi? Yawona nifuna kimi? uphamela mina. Yini nifuna kimi? Yini nifuna kimi? Yini nifuna kimi? Thina nale ntwana ayikapheli. Thina nale ntwana. Yini nifuna Nale kimi? ntwana. Phindena zini. Funani. If khuluma nje imali yami nangikhuluma What's next, madoda? Khuluma ngami. Ubani ufuna ukubulala le ntwana? What's next? What's next? Ngifuna mina ngithi mina ayikaphili. Madoda. Ngasehluleka nawe ushaya manje. Madoda. Shaya manje. Madoda. Shaya ntwana manje. Shaya ntwana. Pause, asizukuphoza kancane. Ngiyazi nesibuza ukuthi sifike kanjani la sekwenzeka le action. As in, let me take you back kancane. Imali yethu phapha. Ngizohlanganisa imali. Uzohlanganisa nemali yethu. Nginabantwana kumele ngondle imali ngizoyibona imali. Sokuphela 2 months imali. 2 months unasinikeza imali yethu. Sokuphela 2 months imali phapha imali yethu ayikho. Mfethu awumi. Awumi. Ya, awumi imali ngizoyihlanganisa. Ngizobona iplan phela. Ngizobona mina ngifuna isilokhu sikhuluma bo fairy tale la mkhulu. Ngoba ngiyabona wena usuzidalela ubascope umdlalo weshashalasa mkhulu. Mina ngavela kuthi nje ngidlisa kule manje mkhulu. Pablo ma Pablo. Ngiyabantwana. Kumele ngondle phela ngubaba. Imali yethu. Sokuphela 2 months. Imasikulume nje amadoda. Begin. Everything happens for a reason. That is Lana's business panding below. Oh my God, please making me strong. Fully Zaga, blazing below is soft. Everything happens for a reason. That's it. You know I says me,
akukho mnandi ukusokola emakhaya lapho esiphuma khona. Yacho ngiyacela ungibone u500. Yacho. Emakhaya lapho Lezi sengibona ngazo sengiyakhathala manje ukuthi njalo hlezi cela imali. Yazi ukuthi imali ngithola kanjani? So angicabanga ukuthi right ukuthi lokho ngithi bengithola imali ngidlulisele kuwe. So imali. Ufuna ukuthi understand. Akuthi uyabona ukuthi mina ngiphila kanjani. Yazi. Ayikho right but uyabona hlezi ungibona ukuthi imali ngithola kanjani. Awufuni ukuthola. Kontanga yakho kwenzana nontanga yakho. Mawenzela la ngoba nje umjolo wasemakhoneni lapho nayini ntanga yakho nje bese sichildish nomqondo umuntu laba check out lana kuye bayizona thola abantu aba-right uthando manje kusekhanda imali Kodwa mngani ungakhethani uthando noma imali? ngakhetha imali kodwa Angitshela nosuka nje ngoba nakho ngiyathanda zami ngiphoxisile. Ube bekuya ngami kodwa lo ntanga bami nami. Kodwa ngoba nakho imali anginayo and into engiyidingayo. So una choice. manje nje mina ngizenze njani ke? Angazi sibonele njengentombazana athi nami ngakhetha ukuzibonela. Thina sakhula sibancane ntombi. Ngendaba zokuthi kumele ngijole lo ntanga bami ngiyibona ngazuthi useless. Yo, wangiphoxa. Angizange kuthiwani Namhlabathi sakhe namhlabathi. hayibo waye bangazitshelanga bose basitshela namhlanje Ngiyatshela. nangeke ngikhona ukuyashela Kanjani manje ngidlile ekhaya usabona iplan phansi sabona ukuthi njenjani khona ungathi hayibo phela nami ngumuntu ngidingo zami kaningi Manje masikhaphe uye. ngiyabana kumele ngidinga manimba fethu abafana bayi-future abafana bayi-future siyekeni baphilisana nasekhaya yazi indaba Nokubatshele cha ngoba wayi mine ngibatshele sorry guys uzokhona ukuthi ayikumele uye mina ngizokhapha nami. moya kuye kodwa mbakhulumisana kanjani wayi mele uzimtshele Phela shuthi translate ngokungayikayiwani sokumele abafana babaleki. isikole asibaleki Isikole asibaleki Isikole sibaleki sharp. Isikole siyabaleka. ngenza ngifile guilty kodwa mara khona nesikole sizoma kancane Isikudala ngizula ngifuna njengawe mina ngiyasifela kaze ngizusando lwamampela bengalismaye Isikudala ngizula ngifuna njengawe mina ngiyasifela kaze ngizusando lwamampela bengalismaye Hayibo. Bangathi umonto la. Enduyena yasimngani. Hayibo. Unonto phela nongithuza Hey mihlola ke le. Ngani? Lonto kwenzala la. Bangathi ngidala futhi nalomuntu nje. Kwenzala la. Ufuna ngani ngoba nje umdala kangaka ubhizi ngengane encane. Wena motshala nabantu abadala. Ungena phela lapho uyasazi la mana yona mana yakhe ngale le sokona la. Yini ngani ngale yani ngalakithi le ngane mana kancane wena ungangijayeli nafika ngithoyini ngani yini
ingane yakhe encane lena yawena sokwazi nokuma nabafana emgaqweni hayi ba ini banake unakakhe uhlangana phi wena ngiyahlangana ngiyangena phela ngoba nayi uthini hayi wena kisumoya ngeke lubathatha ngangini indabeni zabantu uyayihloda khulumisa wangane encane umdala ingane umdala yazi ngeke lokhu ngiyalena le ngoba wena awufuni ukuthi ukusuka la ne mina ngizosuka la hamba ngilanda abantu abazokususa balandi bazothweka uzobona bazothweka yakhuluma yena sami wena awusho ke besafaza la nobuhle mina ngimazi bafaza ngoba akafundi nathi ukhulumani umazelaphi ayena uphaphile kuloko zazithule ngamabomu nawe usuyagcizelela ukuthi ngizotshela umama for ini manje hayi phela sekufuka kwezoyenza phela yena nawe uyagcizelela umiyeke manje angisinaki phela sekafakaza akazi ukuthi ngoba akafuni nokufunda nathi sesimele umngani wakho kodwa umngani wakho weza nawe la kule sincedile samzama ungathi samzama ngoba weza nawe la kule group so mozamzama hayi phela like ish mara yena shemba kubhora makathanda hayi uphaphile akuloku shemba awuphaphile bese siyabheka usifakazana ngimazi umngani wakho uyaphapha bakafakaza uyagcizelela ungenapha akafundi nathi kokuqala phela nangu phela la kusazenza phela omunye ngiyakuthula ngibhekile yazi ngithi nangibheka namsakhuluma kahle sikhuluma ngamakhempu wethu nangu phela ayo lapha ngeke sikhumbule ngeke ukukhumbule sikakhuluma sekathi yazi in nesikolo sakhe njalo lihlezi umfakazi bakho futhi nawafela ngisho manje napla angimazi abafundi grade 12 ungenaphi yena macede zohe angalinga nje ngimva sekathi ufuna ukungena esikoleni sethu soyenzani sesiphuma thina saphuma thina nangena hawu amnyama sisosala yiwani ngalo ngigcineni sona Yeah, kube ukhonkoze phela manje. Mshayeli shaya ngibona mkhulu ngifuna ishakusa komnyungu Sangbo. Bayaphela abantu bakithi uginqi kuhle kwezintuthane. Yeah my brother ngeke ukholwa amanyale ngwabona izolo baqinisile abadala imali impandeke sona ongabafanya nenganono bayiphendula ikhono unjani mke ngiyafika uyafika isigaxa thomo ngiyacela kana oke umfana lo ophapha ngishana mthetho bekumisa ngesipha ubonile bakatheka ipabrisa chofile ngiyacela mke ngoba ngiyacela nje awuthweni ipabrisa ngiyacela hayibo nasibambo nje bokubhizi lapha manje ngithi ngiyacela ngathi wena sithi practice manje phela sikenzakala la ngoba ngiyenza into esibonile like yo ido khona bozobona kahle na ukuthi like bekwenzakalani lapha ya uba ukho ngesibhamu phela ngifuna bakhamba nombazana ngitshela wena bokubhizi lapha kubangwana kahle kahle sibonela sekaduluka ngesikhathi mama endani bathi practice manje nawo video phela ngibona phela ngoba nje sibhekeke nje bawona thatha ivideo ke abantu ntombazana yona ubani asimazi inkinga ileyo asibalibeka libelahleka lapha singazi ukuthi sihlala ngithi nje azindaba zangapha mfana kuyinkinga nene amarobhali nene ntezakalana kahle yabona le ndaba ihlanganisa intombazana ngoba angiboni nje ukuthi bakanceke umntaka noma ungazenzi ijoni yakhe
uhlale kuzona njalo akancenge umzali